Jengawe Baba Ngozama Ave Angi
sophela isihloko ezokhuluma ngaso namhla sithi umehluko phakathi kobungcwele nokukholwa. Umehluko phakathi kobungcwele nokukholwa. Ngizofunda incwadi yabaLevi, incwadi yabaLevi 19 from verse 1 to 4. Levi 19 from verse 1 to 4. uJehova wakhuluma kuMose wathi, ngisho kuyo yonke inhlangano yabangcwele bakwa-Israyeli uthi kuyo, niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngcwele. Yilowo nalowo makahloniphe unina noyise, nigcine amasabatha ami. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Ningaphendukeli kuzo izithombe, ningazenzeli onkulunkulu ababunjiweyo. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Ngiyafisa ukuthi namhlanje ke ngichaze indaba yokuba ngcwele nokukholwa. Leli gama elithi ubungcwele sithola kakhulu kwiTestament elidala, nakwiTestament elisha siyalithola kakhulu abapostoli bekhuluma ngalo, noJesu ekhuluma ngalo. Kodwa asilitholi kumaKristu. Amakholwa amanje akakhulumi ngaleli gama elithi ubungcwele. Esikhundleni salokho uyawuzwe abanye bethi basindisiwe. Angiyazi kahle i-definition yokusindiswa. Ngesingisi kuyathiwa they are born again. Ngiyazi ukuthi uJesu wakwakhuluma ngokuzalwa kabusha. Angilazi kahle igama lokuthi usindiswa njengoba amaKristu ekhuluma ngalo livela. Kodwa igama elikhulunywa ngalo kakhulu igama lobungcwele. Ubungcwele kusho ukuphelela kuNkulunkulu. Ubungcwele kusho ukuphila
ngezimiso zikaJehova. Ubungcwele kusho ukuphila ngaphansi komthetho kaJehova, ukuphelela uJehova. Ubungcwele kusho ukuzahlukanisela uJehova impilo yakho yonke. Ikhona-ke thina amaNazaretha sivamile ukusebenzisa igama elithi ubungcwele. Nezihlabelelo zamaNazaretha uzokuthola ukuthi zikhuluma kakhulu ngobungcwele, ngoba ubungcwele kusho indaba kaNkulunkulu, kusho ukukholwa ngendlela efunwa uNkulunkulu. Kodwa ukukholwa nje akuchazi lutho. Uma usukuma uthi ngiyayikhetha inkosi yasekuphameni usukholile. Uma ubhajadiswa usukholile. Uma uza esontweni usukholile, ufaka ingubo emhlophe, sonke lapha nje sikholile. Kodwa akithi sonke esingcwele. Sikholiwe kodwa asingcwele. Ngoba ukukholwa ukutshela abantu ukuthi ngikholile. Ukukholwa ukugqoka izingubo zokukholwa. Uma utshela abantu ukuthi ukholiweke, bonke abantu bafanele bekutshele ukuthi bethi ukholiwe. Uma ufake ingubo zokukholwa kufanele ukuthi uthi ukholiwe. Kodwa ubungcwele akuchazi into oyitshelwa ngabantu. Ubungcwele kusho into oyenzela uNkulunkulu. Angazi noma ngiyizwa. Ukukholwa ungazitshela wena ukuthi ukholiwe. Ubatshela abantu ukuthi ukholiwe. Bese ke uba umuntu okholiwe. Uma unemfanelo zonke zokukholwa, njengoba simo ngamaNazaretha nje singamakholwa ngamaNazaretha ngoba siyabonakala sinezihluthu, abanye bafaka amabheshu nezinto njalo, lokho kuyi-identification yokukholwa. Kodwa ubungcwele kusho enye into. Ubungcwele kusho impilo eyakhelwe phezu kwezimiso zikaNkulunkulu. Ukukholwa kusho impilo eyakhelwe phezu kwemithetho kaNkulunkulu. Ngoba uma ngikhuluma ngobungcwele, ubungcwele as opposed to ukukholwa, ubungcwele kusho isimo sokuphila impilo eyakhelwe phezu kwezimiso zikaJehova. Ngiyaphinda futhi, ubungcwele kusho isimo sempilo eyakhelwe phezu kwezimiso zikaJehova. Awukwazi ukuba ngcwele uma ungaphili ngaphansi kwezimiso zikaJehova. La kuLevi 19 ukuthi imithetho yobungcwele, kodwa angazi ukuthi kwaze kwakhethwa uLevi 19 ukuthi umthetho wobungcwele ngani, ngoba yonke imithetho kaNkulunkulu iyimithetho yobungcwele. Yonke imithetho kaNkulunkulu iyimithetho yobungcwele, hayi ukuthi nekaLevi 19 kuphela, yonke. UShambeke wafika wasifundisa ubungcwele, akasifundisanga ukukholwa, ngoba ukukholwa ngokomuntu wonke. Umuntu wonke uyakwazi ukuthi ngiyakholwa. Umuntu wonke uyakwazi ukufaka ingubo emhlophe. Umuntu wonke uyakwazi ukuthi eze esontweni. Kodwa ubungcwele ngenye into. Ubungcwele ukuphila impilo yasezulwini. Ubungcwele ukuphila impilo which allows you to enter heaven. Awukwazi ukuthi ungene ezulwini ungangcwele. Kusho njalo shema.
uthi lapho esiya khona akungeni sona khona lowo muzi uShambeke wasilungiselela ukuthi sibe abantu abangcwele ngoba abantu abangeni ezwini ngokukholo kodwa abantu bangena ezwini ngokungcwele. Okungcwele kusho ukuphila impilo eyakhelwe phezulu kokugcina izimiso zikaNkulunkulu. Uma ungazigcina izimiso zikaNkulunkulu awukwazi ezwini ngoba ezwini kuhlala abangcwele bodwa. Kodwa abantu abaningi lapha emhlabeni asibona abantu abangcwele, abantu abakholile. Ngiphilile namakholwa amaningi. Ngisesesikoleni ngangisedlangezwa high school. Ngangiwu-chairperson SMS, SCM, yes. Angase ngigugile sengivele ngithophele noma yiliphi igama. Ngangu-chairman we-SCM, Student Christian Movement. La ngangiyimina ngedwa engangumNazaretha kodwa onke ama-students ayingazi ngangiphethe abantwana abasindisiwe. Bonke abantwana ababe bejoyine i-SCM kwakusengabantwana abasindisiwe. That's why lapha engafunda khona i-life yabantu abasindisiwe ngoba ngangihlala nabo bephila bengithanda kakhulu. Kodwa into engayifunda lapho ukuthi bonke laba abantu babekholile kodwa bengazi lutho ngobungcwele. Njalo ngakuba ney'nkonzo, makuba ney'nkonzo kuphume intombazana noma umfana kakhulukazi amantombazana befilinge ethi umuntu uJesu umuzwa ngaphakathi, what not. Ungathi umuntu usiyahlala nje.
esuke lapha ehlale phansi kusuka omunye umuntu naye feeling ethi uJesu umuzwa ngaphakathi emva kwalokho ehlale phansi kuyileyo nkonzo nje sinayo. Ngathola ukuthi abantwana abasindisiwe as compared to abanye abantwana nje bona baphila impilo engcono ngoba bamesaba uNkulunkulu. Abasenza izono nje lezi ezijwayelekile njengokuqhoma, abanye babeqhoma kodwa abanye bekwesaba lokho. Kodwa ngaphandle kwalokho babengazilutho ngendaba kaNkulunkulu mangiqhathanisa nendlela mina engangiyo. Kodwa ngoba ngangiwusihlalo ngangiba nabo kodwa ngangazenzi lezo zinto. Ngiyakhumbula ukuthi omnye umfana uswashona manje kwakuSibisi wagcina esewumfundisi lapha kwaSteke. Weza kimi uSibisi wathi Phineas ukukholwa kwakho kujule kakhulu. Awusekusele nje ukuthi usindiswe. Ngase ngithi mina ukusindiswa kwenze njalo. Wayesethi ukusho ukuthi uyamkhetha uJesu. Ngase ngithi yes, ngoba ngangathanda ukubaphikisa. Kodwa kwakungekho ubungcwele, kwakukhona ukukholwa. Njengoba njena nathi amaNazaretha ethi ekhuluma ngoShembe babecabanga ukuthi bakholiwe, yabo. Ngiyamthemba uShembe. uShembe ongenzela ukuthi ukukholwa ke lokho. So namaKristu banalokho ukukholwa ukuthi uJesu sengimkhethile, uJesu ngaphakathi kwami, uJesu njani. Ukukholwa Yesu ukholwa, kodwa khona ubungcwele. And umuntu ezulwini akangeniswa ukukholwa kodwa ungeniswa ubungcwele. Ngoba ubungcwele kusho ukuphila impilo yokulandela izimiso zikaNkulunkulu. Ungasho yonke into, usho imangaliso zikaShembe, uShembe wangenzela ukuthi, uShembe wangenzela ukuthi, uShembe wangenzela. Ukholiwe. Ukhulume ngoJesu, uJesu unjena, uJesu unjena, uJesu usezulwini, uJesu wafa wavuka. Ukholiwe. Ukholiwe, yes. Kodwa awungcwele. So lapha asifundisi khona ukukholwa, kodwa sifundisa ubungcwele. Amen. Njengoba sifundisa ubungcwele, uphile impilo yobungcwele. Ngelinye ilanga ngisesikoleni eNgangeso, kwafika umfundisi. Lo mfundisi lona sasijwayele ukuthi kufika abefundisi abehlukene bezosenzela inkonzo. Lo mfundisi wafika, ngiyakhumbula kwakusebusuku noma kwakukhwalala kwaze kwaba sebusuku. Wathi lo mfundisi, ngizoqeda izono zenu namhlanje. Ngizoqeda izono zenu. Awu, salalela. Sasizinikezwa amaphepha. Kwase kuthiwa umuntu nomuntu akabhale zonke izono zakhe kuleli phepha. Sase siyayibhala izono, sayibhala izono. Kwabhala impela onke ama-students isikole sonke. Silapha ehholo, sisesontweni sibhala izono zethu. Kwase kulethwa i-drum libekwa lapha phambi kwethu. Kwase kuthiwa onke lamaphepha siwafake lapha edramini. Sahamba sawafaka lamaphepha edramini. Wayeselo mfundisi ethatha umetshiso eshisa onke lamaphepha lapha. Ngenkathi eshisa lamaphepha esethi-ke kusho izono zethu. Sase sijabula-ke sidrale idramu kusho izono zethu. Ngathula mina engumNazaretha ngathi makukho into engekho yile. Kodwa yenziwa umfundisi ufaka ukhololo impela. Zaphuma ngabona impela ukuthi iy'tshudeni ziyajabula ukuthi namhlanje izono zabo ziphelile. Angazi noma lo mfundisi wayesithatha njengabantu abano-5 years noma sasiyinto enjani, kodwa ngangibona iy'tshudeni zijabula. Mina ngayibuka le nto ukuthi ayikho. Mhlawumbe wayebatshela ukuthi bakholiwe.
kodwa wayengakhulumi ngobungcwele lobu esikufundisa ukushayela. Lobu bungcwele okwenza ukuthi uthi ma ufa uye ezulwini. Because I want to tell people whether bangamaKristu noma bangamaNazaretha ukuthi ungampraise uJesu, umpraise kuze kube kangaki, udraye wenze yonke into upraise uJesu. Umpraise ushembe uhambe etimeleni usho yonke leyo nto ngoshembe, kodwa ukholiwe awungcwele. Ukholiwe awungcwele ngoba awubafundisi lutho abantu ngomthetho kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufunani kumuntu. Awukho esimeni sokuthi uNkulunkulu ehlale kuwe. Awukho esimeni sokuthi uNkulunkulu ehlale kuwe. Eminyakeni ephambili nganginomngani wami owumfundisi, angizokusho ukuthi kwakuyiliphi ibandla, kodwa kwangama-mainland churches. Lo mfundisi saba abangani, wayesemncane nami ngisemncane futhi, ngitransfer kwenye i-district as a magistrate. Ngafika kule ndawo amaNazaretha engekho. Ngase ngifika kuthi njalo konzene ngayo waye engibize ukuthi ngize esontweni lakhe. Nganganankinga ke ukuze esontweni lakhe njengoba ngisho ngithi ngakhulela endangezwa sasi wonke ama-mainland churches ayeza lapha ezoshumayela. At one stage ngangiwu-chairperson e-SCM, so nganganankinga yokuhlangana namaKristu, kwakuyimpilo engangikhuliswe ngayo. So-ke ngiya esontweni lalo mfundisi, noma kuyisonto ngize ngifike engimeme ngibe khona. Nami ngase ngiyamema ukuthi akeze enkonzweni yethu ewumthandazo wokulala. Kule nkonzo yomthandazo wokulala senze ulala nathi njengoba nimazi ulala nathi. Kodwa sathi masiqhubeka nokwenza ulala nathi kwase kuba khona amadimoni abakhona lapha, sithi sisahlabelela bese kuvele kuqhuma amadimoni njena sigcine sithi seyiqeda umthandazo wokulala sibe singasazi ukuthi sizoqeda kanjani, sekhala amadimoni kuba yiyo yonke into. Ngathi kwakwenzeni wayekhona umfundisi phansi. Nganginengubo engangiyinikezwe umfundisi uNdunakazi esengumshumayela ngenkathi ngisuka esikhawini ingubo yokuthandazela. Ngase ngibona ukuthi kufanele ukuthi masiqeda umthandazo wokulala sithandazele abantu, sibathandazeleke amadimoni esihlupha kakhulu. Uyazi umfundisi wayesemncane kodwa uyazi. Ngase ngiyamema lo mfundisi, mangimemile lo mfundisi kwakuyi-Anglican church, kwakuyi-Western i-Anglican church yayilapho umonjeni phezulu amalokhuza abangakani ama-system, bese kuba yi-Anglican church. Kuba umfundisi we-Anglican church wama-Western. Wafika lo mfundisi wama-Western ephuma la elokhuzeni emission, wangena lapha ehamba nonkosikazi wakhe zifundiswa amaXhosa. Sathi mase uqala umthandazo wokulala avuka amadimoni. Uthe mase kuvuka amadimoni nonkosikazi wakhe wakhala futhi nawo wavuka idimoni. Nonkosikazi mayekhala washawa uvalo kakhulu lo mfundisi ngoba mayesengitshela ukuthi khona into eyidimoni wayegcina ngokuyifunda eBhayibhelini. Wayengakaze nje alibone idimoni, ukuthi nokuzwa nje idimoni likhala likhuluma. Ngathi ngithi ngiyawathandazela amadimoni, waqhuma idimoni kulo nkosikazi wakhe. Maliqhuma idimoni kulo nkosikazi wakhe wayese uyakhuluma. Lo nkosikazi wayese umakoti omncane kodwa engabathola abantwana. Lase uyakhuluma lo muntu kulo nkosikazi sesho ukuthi thina sathunywa ubani size lapha, wayichaza yonke nje indaba eyichaza lo makoti. Lo mfundisi waba so confused.
ngase ngithi mina mfundisi aswathandazeli ngase ngisondela kulaba bantu kulama demoni nomfundisi wamaweseli wathi ngambona ukuthi uza ngokwesaba esesaba nonkosikazi wakhe wathi mangabe esondela elinye idemoni lathi wenzani ke lo mfana wenzani angizange wathi wenzani ke lokho wenzani ke lokho ngizophuma kule ntombazana ngingene kuyo ngenkathi ethi ngizophuma kule ntombazana ngingene kuwe la wahlehla kancane umfundisi wazoma lapha nodongeni sawathandazela amadimoni siwathandazela seshawa umbalo saze sawaqede kwaze saqeda kwathi mase eqedile ngoba unkosikazi wakhe wayesewe phansi ngase ngimthatha ngemoto semusemishini ngakusasa umfundisi wafika kimi ephatheke kahle wathi hey Mpanza angihlambulule ngathi mina yini mfundisi wathi kwenziwa yini ukuthi mina ngingumfundisi ngithi mangisondela edemonini lingeyise kodwa wena ungalutho uyilunga nje lebandla uthi mawusondela kumademoni ebaleke ekhale ngaleso sikhathi ngangayena ngisho umshumayeli uthi ke lo mfundisi angichazele ukuthi yini le mina enginayo eyenza ngesatshwa yamademoni kodwa yena ewumfundisi ogcotshiwe amademoni engamesana emeyisi ngase ngithi lo mfundisi kwenziwa ukuthi wena ukhuliwe mina ngcwele wena ukhuliwe mina ngcwele wathi lo mfundisi uthini yini umehluko phakathi komuntu okhuliwe nomuntu ongcwele ngase ngithi mina uma ubheka nje siyafana wathi siyafana nayo siyafana wathi ehluke ngani ngathi uyabona wena ungumfundisi kodwa ukundile mina angikundile uyabona sihlukile ngase ngivulele incwadi kaLevi 19:27 ethi anikudilinga amakhanda enu emaceleni ungoli isilevu sakho emaceleni ngathi uyabona ukuthi wena uyikhuluma umthetho kaNkulunkulu wena ukundile wayegunde ngempela elokhulu ngasikhathi kwangakaphucule ekhaya kodwa lokhu ukugunde emaceleni kwakukhona ngathi uyabona ukuthi wena ikhanda lakho limi kanjani umuntu uyabona nentshebe kawunayo mina nginentshebe wathi ngathi uyakwazi ukuthi wephule isimiso sikaNkulunkulu ngase ngifundela uLevi 21:5-7 uthi abefundisi abaye kuzigega amakhanda abo bangasiphuculi isilevu emaceleni bangazigcabi emzimbeni baya kuba ngcwele kuNkulunkulu wabo bangahlambalazi igama likaNkulunkulu wabo ngokuba banikela ngeminikelo yomlilo kaJehova isinkwa sikaNkulunkulu wabo ngalokho baya kuba ngcwele ngamfundela lencwadi ngathi njengoba ke uNkulunkulu ethi aniyakuphucula amakhanda enu ningazenzi zonke lezi zinto ngoba niphatha ubungcwele kaNkulunkulu wena uphuma kanjani ngoba umfundisi le ngathi usokile batholakala ukuthi iXhosa dai usokile ngathi uyayidla ingulube wabheka le wabhekela wathi hayi ngiyawudla upholo uyawudla upholo
phela uyayidla ingulube. Ngasengithi ke uma wena udla ingulube ngoba lo mfundisi lona wezwa kanjena kule ntombazana wathi in the name of Jesus Christ get out from this child or from this lady wathi kodwa nje wathi nje egameni kaJesu phuma kule ntombazana. Akethi idimoni uthini ke ngizophuma kule ntombazana ngingene kuyo. Ngithi ke mina ngoba uthena wena egameni likaJesu leli demoni maliphume kule ntombazana ukuthi kaliphume liyephi ngaphandle ukuthi lingene kuwe ngoba uJesu wathi amadimoni akaphume eyingulubeni wena uyayidla le ngulube. Manje nake ngenkathi uthi idimoni kaliphume kule ngane ukuthi kaliye kuphi ngoba ingulube ikuwe. Ingulube isemzimbeni wakho. Uyabona ukuthi yini leli demoni lithena lizophuma kule ntombazana lingene kuwe ngoba belingena engulubeni. Ngoba belingena kumuntu odla ingulube. Belingena kumuntu ongcolile ngoba uJesu amadimoni wawasa engulubeni ngoba ingulube zingcolile. Ingulube ziqalekiswe uNkulunkulu ukuthi singayithinti nangesandla. Uma wena ke lento thena uNkulunkulu ungayithinti nangesandla usuyidla ukuthi leli demoni kaliphume eshoneni. Ngathi ngehlukana nalo mfundisi wayesefunde izinto eziningi zonke insuku ezekimi uyamazulu umfundisi wayeza kimi esefana neNazaretha. Ngisho esesontweni engasayifaki icathulo kodwa wafihleka amaweseli. Kodwa ethi masefika nje maphambi kwami ethatha icathulo ebeke lapho. Ngoba esefundile ukuthi awukwazi ukuthi ungene endaweni kaNkulunkulu ufake icathulo. Kodwa ke wayifaka bese ikhipha lapha na. Kodwa wayesengenile nazo endaweni engcwele. Into engimfundisa yona ukuthi uma sikhuluma ngokukholwa lokho okwakufundiswa uMose, lokho okwakufundiswa uJesu, lokho esike sakufundiswa umprofeti uShembe, ukukholwa okufuneka ezulwini ilokhu ukukholwa okubizwa kuthiwa ubungcwele. Lokhu kukholwa lokho ukuthi utshela abantu ukuthi ngiyakholwa ngiyamemukela uJesu uthi uyakholwa uhambe etimeleni uhamba utshela abantu ukuthi uShembe uNkulunkulu uShembe ungenzela ukuthi noNkulunkulu engakwenzela yonke into kodwa uNkulunkulu akafuneki khona ukuthi uhambe umtshela ukuthi ukwenzeleni kodwa uNkulunkulu ufuna ukuthi wena uyigcine kanjani imithetho yakhe. Anganoma uNkulunkulu ungahamba ungene etimeleni uthi uNkulunkulu ukhona emhlabeni uNkulunkulu ungenzela ukuthi nokuthi. There's no doubt about it. Sonke siyazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi kwenza noma yini. Sonke siyakwazi ukuthi umuntu mayithunywe uNkulunkulu uNkulunkulu uyamupha amandla ukuthi enze izinto eziningi. But that is not what God wants. Ukukholwa akhona ukumemezela ukuthi uNkulunkulu kwenzeleni. Kodwa ukukholwa ukuthi ufundisa abantu ukuthi uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa kanjani. uNkulunkulu ufuna ukukhonzwa. Uma uyikholwa ufuna ukuba ngcwele, njengoba esho uShembe, gcina izimiso zikaNkulunkulu. Ngaphandle kwezimiso zikaNkulunkulu bantwana bayingcwele awukwazi ukungena esizweni. Make no mistake about that. Make no mistake. Uthi ke uShembe anginjengawe baba. Ukushara ngoba asikwazi vele ukuthi sigcine yonke imithetho kaNkulunkulu. No one can claim to be 100% perfect when it comes to ekugcineni imithetho kaNkulunkulu. We are not all 100% perfect. That's why uShembe anginjengawe baba ngozama ngiphelele ukuba ngibe njengawe ngesikhathi zonke.
njengoba silapha sizozama ukuba njengoNkulunkulu, sizozama ukuba ngcwele, sizozama ukuba sikholwe sithokoze, sikholwe saneliswe. Uyabona ukuthi uShembe ngithokoze nganeliswe ekukhonzeni. I don't know how many people abake befile lokho ukuthi ngikholwe ngineliswe ekukhonzeni. I am the priest ngingaphambi kwenu, kodwa angase-reach leso stage sokuthi uyabona ngifeel ukuthi I am perfect in God's commandments. That kind of feeling I feel. Yes, ngiyakholwa, kodwa angeneliswa ekukhonzeni uNkulunkulu. Ngoba kuseningabi izinto engehluleka ukuzenza esho uNkulunkulu. Angathokozi ekukhonzeni, angeneliseki ukuthi ngiphelele. Kodwa uShembe wayekwazi lokho. Yikho ethi uShembe anginjengawe baba, ngiyozama ngiphelele kuba ngibe njengawe ngesikhathi zonke. Njengoba silapha njena sizozama ukuba siphelele ekukholweni, and so sife sizama, because I don't think ukuthi there's anyone who will ever say ukuthi now I am perfect ekukhonzeni uNkulunkulu. I'm not perfect. Ngimphambi kwenu njena, I'm not perfect. Kodwa at least be 70% perfect. Ngelinye ilanga uzwe ukuthi now I'm 75% perfect. I'm 80% perfect. Ekukholweni engikwaziyo ngoba ukukholwa ubona kuhlale kwenzeka. Uyawuthi uthi usu-perfect ekukhonzeni uNkulunkulu ubona sekuwenza isono. Uthi usu-perfect ubona ususenza isono, isono esengisenzile ngendlela ey'ningi. So we are not perfect, asiphelele, kodwa sizozama. Usho njalo uShembe ukuthi anginjengawe baba. You just have to tell God ukuthi Nkosi angifani nawe, kodwa ngenze ngifane nawe, ngenze ukukholwa kwami kuphelele. Kuphelela kanjani ukukholwa kwakho? Ukukholwa kwakho kuphelela ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu ungaligondi ikhanda lakho, ungaligondi. Uma ethi uNkulunkulu ungasigondi isilevu sakho, ungasigondi isilevu. Uma ethi uNkulunkulu gcina isabatha, ugcina isabatha. Uma ethi uNkulunkulu hlonipha abazali bakho, bahlonipha abazali bakho. Uma ethi uNkulunkulu ungayidli ingulube, ungayidli ingulube. Yonke into you take the Bible, ufunde uLevi isikhathi esiningi uLevi wonke unemithetho yonke kaNkulunkulu. uLevi nje wonke unomthetho kaNkulunkulu. From Levi 1 kuya kuphi. Uma ufunda nje ukwazi ukuthi umthetho kaNkulunkulu uhamba kanjani, funda kakhulu uLevi, ngoba uLevi uvela umthetho kaNkulunkulu. Kodwa hayi ukuthi uLevi yedwa. Uma ethi uNkulunkulu ungabi nabo abanye uNkulunkulu ngaphandle kwakho, ungabi nabo abanye uNkulunkulu. Musu ukukhohliswa ngabantu bethi awukwazi ukuphila ngaphandle kokuthi ukhoze amadlozi, awukwazi ukuthi uphile ngaphandle kokuthi uhlabele olokhu. Ayikho leyo. Ayikho leyo. Uyadukisa. Ufuna ukuthi ungangeni esipilini. Ngoba uma esethena uNkulunkulu into akayithandi, usho ukuthi akayithandi. And awukwazi wena ukuthi bese uthi hayi uNkulunkulu kodwa ungakwenza. You don't reason with God. You don't reason with the laws of God. Manje uNkulunkulu into akayithandi, akayithandi. And yenze ukuthi uNkulunkulu akayithandi. Hayi ukuthi wenze ngokuthi mina ngicabangani. Manje uNkulunkulu kufanele ngibe nentshebe, nginentshebe ngoba kusho uNkulunkulu. Manje uNkulunkulu angibe nolokhuza akamfuni umuntu oqondile vele. Angikwazi ukugunda, not because of anything, but because God says I must not do it. Uma
ethi uNkulunkulu angifuni abantu belokhuze benza ama-tattoo emzimbeni nawo yonke lento eziwa angiyenzi, not because mhlawumbe whether when you regard that ukuthi mhlawumbe uma nginentshebe mubi umuntu uma egunda intshebe muhle, uma nginehluthu mubi umuntu ogunda ihluthu muhle. It's not a question of whether uba muhle noma uba mubi. It's a question of what God wants from a person who is worshiping him. That is the criterion. Ukuthi uNkulunkulu ufunani kumuntu omkhonzayo. And njengoba silapha sizofundiswa ukukhonza uNkulunkulu. Ngoba uma simkhonza uNkulunkulu kuzothi esicelayo uNkulunkulu asiphe khona. Ngihlale ngisho ngithi uNkulunkulu usetshengisile ukuthi unamandla onke. Kodwa uNkulunkulu enamandla onke uma singamkhonzi uyasuka kithi. uNkulunkulu watshengisa eqala ukwakha inkolo yakhe lethi inkolo yakhe emhlabeni. uNkulunkulu watshengisa mhla ekhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe ukuthi unamandla onke. Zonke imangaliso ayezenza kuFaro zayitshengisa ukuthi uNkulunkulu unamandla onke. uNkulunkulu wahamba nabantwana bakwa-Israyeli iminyaka amashumi eminyaka eminingi kakhulu. Ngoba umuntu ozalwe abantwana bakwa-Israyeli bephuma eGibhithe indoda le. Abantu abaphuma babethi mabomile ebaphuza. Yabona uNkulunkulu waphumana abantwana bakwa-Israyeli bezigidi ezimbili, 2 million. Can you imagine ukuthi abantu abawu-2 million bangakanani? Wababona abantu be-2 million bangakanani behamba. 2 million. Do you think ukuthi leyo nto uma uyimagine into enjani ukuthi uNkulunkulu waphuma eGibhithe nabantu abawu-2 million? Kodwa bonke laba bantu ababehamba eGibhithe wayekwazi ukuthi kuqhamuke ukudla ezulwini kwehlele emhlabeni abantu badla. Bedla ekuseni, bedla emini, ebusuku. Uma sebomile ebatholela amanzi. Bengalaphi. Bengagodoli. Emini bahamba lefu. Indawo zalena ziyugwadule, ziyashisa, abakuzi ukushisa. uNkulunkulu ubanikeze ifu. Uma ngabe kusebusuku leli fu liphenduke libe umlilo. Babehamba nje ebusuku ngoba imini nobusuku bakufana. For 40 years. Yiphi into esifuna uNkulunkulu esingabaza ukuthi uNkulunkulu engasipha noma yini esifunayo? Yiphi into ngempela ongase uyingabaza ukuthi uNkulunkulu ngiyadoubt ukuthi uNkulunkulu engayenza lento? Yiphi? uNkulunkulu wakhipha ingilosi yabulala abantu amasosha awu-185,000. Nganoma ngiyiza sembuka lento. Wakhipha amasosha ingilosi eyodwa yabulala amasosha awu-185,000. Uma besimkhonza uNkulunkulu ngempela yini engasehlula? Yini ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuthi esiphe ukudla. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ayikho into uNkulunkulu ongeke kwazi ukusenzela. Hayi. Usho njalo Isaiah 59. Uthi hayi ukuthi uNkulunkulu akezwe. Hayi uNkulunkulu uthi akaboni. Hayi uNkulunkulu uthi alaleli. Izono zenu ezenza ukuthi uNkulunkulu ebekude nayo. Izono zenu. Uma nje singazi njoba sinamhlanje njena sizocela ibusiso. Umuntu nomuntu akazame ukuba perfect ekukhonzeni uNkulunkulu. uNkulunkulu
Demanda into kuye ngokulunga kwakho. Uhezekile noma hezekile namhlanje noma hezekile. Wayemkhonza uNkulunkulu kakhulu. Kodwa uNkulunkulu wayesemtshela ukuthi wagula uhezekile waba nethuba. Wayesemtshela uNkulunkulu wathi umIsaya ukuthi akamtshele uhezekile ukuthi leli thuba lizombulala. Uhezekile waguqa wabheka odongeni wakhala wathi Nkosi sengisebenze kangaka ngikwenzela izinto ezinhle kanjena ngikwenza kanjena ngenze njalo usungangithatha njena ngisemncane kangaka. No. And uyakwazi ukuthi uma umkhonza ngempela uNkulunkulu uthi uma usuhlulekile bese ubuza uNkulunkulu ukuthi kodwa uNkulunkulu sengikukhonze kangaka ngicela usalisungizwele. But awukwazi ukuthi uNkulunkulu angikutholi ngani lokhu ungakazi umkhonze. Yasho njalo ingilosi ukuthi uzuthi uNkulunkulu angikutholi ngani lokho umkhonze nini uNkulunkulu? Umkhonze nini? Uhezekeli wabheka odongeni wathi Nkosi awukwazi ukuthi ungibulale ngoba ngikusebenzela. Wayethi ubabilanga wathi mayebheka uNkulunkulu wabonga ukuthi ngempela lo muntu ungisebenzela. Wayesethi uIsaya sethi hamba umtshela ukuthi ngiwuzwile umthandazo wakhe sengimnikeza iminyaka ewu-15 ngaphezulu kweminyaka onayo. Kusukela manje usezophila iminyaka ewu-15 ngaphezulu. Esenqumile uNkulunkulu ukuthi leli thumba liyamthatha. Babekholwa abantu bakho. Yebona nje. Babekhuluma nje uNkulunkulu eze nje ezokuthetha hayi usuyahamba kumhlaba. uNkulunkulu ebuye hayi sengikuphe insuku ezinye. uNkulunkulu wakwacishe wangitshela ukuthi ngizohamba emhlabeni kodwa yasebuyela. Kodwa wakwacishe wangitshela asebuye. Kodwa uNkulunkulu uma ekuthanda utshela yonke into. Utshela yonke into. Ngisho usuzohamba emhlabeni uyakutshela ukuthi uzohamba. Ubaba omkhulu wayazi wazi ukuthi uzohamba emhlabeni kusasele waqala ngo-1930 ukuchaza ukuthi usiyahamba emhlabeni. Wabhala ngisho ihlabelelo echaza ukuthi usiyahamba emhlabeni. Ngoba wayemkhonza uNkulunkulu babamkhulu ngokuphelele. Ye khona umuntu owafika phakathi kwethu owayisimangalisa emhlabeni. Angikholwa ukuthi ngisho kuba prophet bakwa-Israel khona umprofeti wakafana nomprofeti Isaya. I don't believe so. Singasho nje ngokukhuluma kodwa uma ungathi uthathe imisebenzi kababamkhulu uyibeke lapha and uma singase simenze ubabamkhulu ebe yimento yokukholwa kwethu will be wonderful lokhuza Nazarites. Umanje umprofeti uzomenza ebe yimento yokukholwa kwethu. Kwakumuntu wesimangaliso. Kwakumuntu wesimangaliso. Ngakho-ke uthi-ke ubabamkhulu anginjengawe baba ngozama ngiphelele. Ngithi mina anginjengawe babamkhulu ngizama ngiphelele. Ngoba mina ngokucabanga kwami ubabamkhulu wayephelele ekukholweni. Ngokucabanga kwami ubabamkhulu wayephelele ekukholweni. Angazi ukuthi ukukholwa engathi kodwa ngicabanga ukuthi lesi sihlabelelo sokuthi anginjengawe baba wayesakhela thina. Wayesakhela thina. Uma sithi thina anginjengawe baba sisho ukuthi anginjengawe babamkhulu. Ngoba ubabamkhulu wayekholwe ephelele ekukholweni. Inkosi kuselokhu enokuzwile.